Let's get indaba zo-1KZN TV oyifundela uSamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekeleke ihamba phambili osukwini namhlanje. Isegudwini eyebhange iThala abasemdoni bafuna izimpendulo kanti abesifazane bakhala ngezicelelo kwezokwakha. Ungqongqoshe omnyango wezokuthuthukiswa komnotho esifundazweni KwaZulu-Natal ubambeke isithangami nabezindaba ngenhloso ukucacisa ngokwenzeka ebhange iThala ukusabaleleke izindaba kuzokuhoxiswa kwelayisensi yaleli bhange lesithangami ke sibanjele eThekwini. Kangeke kuphazamiseke ukuhlinzeka komsebenzi kumaklayenti ebhange iThala njengoba lizoqhubeka nokunikezela ngosizo lwezimali nokunye kumaklayenti. Umsebenzi weThala omayilana nokuthi abantu bayaya emabank bayokhipha imali zabo baye kuma ATMs bayokhipha imali yabo baye ezitolo beyothenga ngecard labo ngamanye amazwi wonke umsebenzi obuvele usukhona existing business lo msebenzi uyaqhubeka. Leli bhange lingamanye aseneminyaka lasungulwa ngenhloso yokulekelela abibala elimnyama ikakhulukazi osomabhizinisi kanye nemifelandawonye oyisikhulu esiphezulu kuleli bhange ukhale ngemigomo ebekiwe nathi ke cishe onke amabhange kunzima uhambisana nawo. I-legislation South Africa is either you become a commercial bank or a cooperative bank or a mutual bank. Now, iThala kade lasungulwa. iThala lisungulwe liyi-commercial bank. Kodwa umthetho okhona i-Financial Matters Amendment Act awuyivumeli i-IDFC njenge-shareholder ukuthi ikwazi ukuthi iqhubeke ibe i-shareholder yeThala. So ke izinto ezidingakalayo ukuthi ipolice yaka-government ifana ibuke kune-institution efana neThala. And i-fifth administration recognize that. So moya kwi-Hansard record uzothola i-discussion eParliament before kuphaswe i-Financial Matters Amendment Act eshoyo ukuthi iThala liya exista kufanele ukuthi linga-affectwa ilo mthetho esiwushayayo. Ungqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komnotho esifundazweni KwaZulu-Natal udaluleke ukuthi lolu daba lwebhange luzoxazululwa esigabeni sikahulumeni omkhulu kwazise undunankulu wesifundazwe uzoba nemhlangano nabebhange kanye nabehhovisi likaMengameli wakuleli. Ezweni lakithi kakhulukazi ungqongqoshe wezemali uzoxhumana futhi nehhovisi likaMongameli wezwe uqobo ukuze kuhlanganiswe ukubona ngendlela efanayo nokusebenzisana phakathi kahulumeni wesifundazwe nohulumeni kazwelonke. Eindabeni ze-1KZN TV kube kuntomkhona Mvubu ngeseThekwini. Umphakathi ongaphansi kwamasipala uMdoni ubambeke imashi benokuthula befuna ke izimpendulo kungqongqoshe wezokubusa ngokomsana nendaba zomdabu kulesi sifundazwe uThula Sizwe Buthelezi. Lo mphakathi uthi uButhelezi wathembisa ukungenelela ukuxazulula izikhalo zalo mphakathi wabanikeza ke izinsuku eziyisikhombisa bese ebuya nesixazululo. Ilungu lomphakathi beliyingxenye ababhikisha uZanele Msane uthi ke badunguze bomnyameni bomphakathi. Umphakathi ongaphansi kwamasipala uMdoni ubamba imashi ukhala ngokuthi ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu umfundisi uThula Sizwe Buthelezi wathembisa ukubuyela kubona emva kwezinsuku eziyisikhombisa ukuzama ukuqhamuka nesixazululo ngezikhalaza abanazo ngomasipala uMdoni. Ulentuzana MEC wakaKhotha wasithembisa ukuthi ngoba vele uqashwe umphakathi, ngoba vele umele umphakathi, ngoba vele usebenzela izidingo zomphakathi, ngempela uzolithumela ithimba elizongena lapha kumasipala waseMdoni bese beyaphenya. Wasithembisa ukuthi after 7 days uzosibuyela nento ephathekayo. Kuze kube namhlanje ke uma MEC akazange azafike. Iqhuba uthi ungqongqoshe akasondele kubona njengoba kunezinsolo ezithi kukhona sikutholile. Asile ukuzolwa, asile ukuzothinta umasipala, asile ukuzoshaya umuntu, asile ukuzodamage lutho. Ingakho singekho eduzane kwama properties amasipala. Ngoba silana sizo-addressa umphakathi ukuthi uMEC akaza abuyele kuthina.
after lo 7 days awuthembisile akaphindanga wabuyela kuthina. So sizonxenxa kusi MEC sondela eduzane nomphakathi wakho owawuthembisa ukuze le insolo ukuthi mhlambe sekhona imfala kahlana osuyitholile ufike uzoclearisha uzogeza igama lakho usacha mphakathi. Akukho njalo, mina ngisasebenzisana nani and engikuthembisile ngempela kuzokwenzeka. Ubala izinto ababekhale ngazo. Into esasizithumela ku-MEC eyokuqala amanzi, which are basic need of wonke umuntu ohlala emhlabeni nje siphila kuona. Without water you can do nothing. Okwesibili kwaba imigaqo. Mengameshino owodwa nje uGqolweni Road, of which leyo mgwaqo leyo yakhiwa yangaqedwa. Kusephelile iminyaka manje, it's been 3 years wakhiwa lo mgaqo. I-budget iyaphuma each and every year, but lo wamgaqo lo wayana awuphelile. And then insolo zethu angifuni ukusho kunjalo, insolo zethu njengomphakazi kubuye ngathi lo wamgaqo lo wana usowasayinwa ukuthi uqediwe. Shuthi i-budget yakhona approve, but then umgaqo awuphelile. Enye into amaholo. Amaholo nje khona elikomalangeni komandawe, there's a lot of them. Amaholo akhiwe nakhona awaphelile. Lithintwe ihhovisi likaNgqongqoshe ozokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu okhulumela lo mnyango uphawule kanje. UNgqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu umfundisi uThulasize Buthelezi usehlangana nazo zonke izinhlaka ezithintekayo kwigameko ezibhekene nomasipala waseMdoni. UNgqongqoshe uselungise isu lakhe lokungenelela kanti manje uselinde isigungu esiphezulu sesifundazwe esihola nguNdunankulu uThamsanqa Ntuli ukuthi sigunyaze uhlelo lwakhe lokungenelela. Okuphinde kwahlaluka kwithimba lezindaba ukuthi izisebenzi eziqoqa imfucuza zibeke phansi amathuluzi nokusola ukuthi izinkinga ezingaphakathi kumasipala uMdoni njengoba idolobha beligcwele imfucuza. Lo mbiko benuwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngiseMdoni. Abesifazana basembonini yezokwakha bakhala ngomqathanga bathwaliswa kanzima kule mboni baveza ukuthi ke kulukhuni ukusebenza njengoba kudingeka basebenzise imali eningi besafake izicelo zemisebenzi uma ke uhulumeni ekhiphe amathenda singekho nesiqinisekiso ukuthi izinkampani zabo zizoqashwa. Basho kanjena kwingqongqothela ibihlelo umnyango wezakhiwo zahulumeni kanye nengqalasizinda KwaZulu-Natal, bathi ke enye ingqinamba ungakhokhelwa ngesikhathi uma ke sebutholile umsebenzi. Abesifazana basembonini yezokwakha bathi zisaningi izingqinamba ababhekene nazo kule mboni, okubalwa nalabo abakhubazekile abaveze ukuthi basasalele emva kakhulu bona. I think when everyone else is still esakhala ngamathuba, thina sakhala ngokuthi abantu bese recognize ukuthi disability is not only about charity, it's not only about abantu aba-receive grant. There are people about disability, they are in business who are participating, mainly even in construction. We have companies abantu aba-business the construction sites. Uma kuvela umsebenzi khona iphesenti laka disability elifanele liphumele abantu, kodwa ugcina singaliboni ukuthi liyapi lenzeni ngoba asikaze siqashwe. So simile nje ko grade 1 ukuthola umsebenzi awutholi. Into yokukhokhela ibingahambi kahle kuyenzeka uthola ukuthi umuntu akakhokheliwe esefake invoice kuyophela u5 months and sine fakazi babantu. There are people othola ukuthi umuntu waphathwa stress based on that ngenxa lokho azashona omunye. So nanokuthi if usikhuluma anything emhlabeni ihamba kahle makune sustainability njengoba bengishilo nasekuqaleni ukuthi if uzosebenza kungakhokheleki yenza ama business amaningi avale. Uthola ukuthi umuntu usecrippleshekile akasakwazi ngempela because ufaka imali abanye basebenzisa ngisho imali zomashonisa ngoba umuntu agent uzothola iproject uzokhokha nina agent uzokwazi ukwenza some profit. Le ma delays ayaba affect kakhulu ama contractors. Nento yama panels kunalama panels akhishwa ama departments no public works unayo ake wayikhipha uASizwe esingayazi ukuthi igcina isizabani, you know, nokuthi ke iyasiqilaza khona into eke yasho uchair esengaphakathi engage no MEC saying lento yokuthi silokhu sifaka ama documents now and again kuyascosta, you know, at the end of the day ugcina ungatholi lutho. Ungqongqoshe kulomnyango Martin Meyer
uthi bazongenelela. So I think one of the major challenges, and it's a well-known one, is that the Department of Public Works and Infrastructure can be very slow in payment towards our contractors and subcontractors, then puts a lot of pressure on them, on their credit rating with the banks, on them paying their salaries, and that is a massive problem within the province of KwaZulu-Natal. The Premier Ntuli, has made this a priority for us as a government, a unity government, to fight. He has created the Pay on Time project that we're all committed to as members of his cabinet, and Public Works are engaging in various ways with the Treasury and others to make sure that our payment systems are much smoother, that we get a payment from client departments quicker so that we can pay on to the contractors and deal. I think that's one of the major issues that we are facing. Umeya uthi izikole ezindala zizoba nomsebenzi. So we'll be engaging with both the Department of COGTA but also with various NPOs across the province to see how can we change the schools into training centres, can we change them into safe houses for women who suffered abuse. Ezindabeni zo-1 KZN TV Ayanda Dube Semkhongondlovu. Umhlazi wezepolitiki osimele uDokotela Zakhele Shamase uthi ke ukusungula kweqembu le-MK kube nomthelelo ekutheni amaqembu ehlukene kulesi sifundazwe kwehle ukwesekwa kwawo ukuhlanganisa neqembu le-EFF. Ekhuluma ke neziko lezindaba uShamase uthi akaboni iqembu le-EFF libuyela ukwesekwa KwaZulu-Natal uma nje kuseneqembu lomkhonto wesizwe njengoba abantu bakholelwa kakhulu futhi bayameseka umholi walo uJacob Zuma. Umholi weqembu le-EFF uJulius Malema uchitheke impela sonto yonke KwaZulu-Natal ngenhloso yokuthola umnyumbo emagatsheni ukuthi kwengani kuleli qembu lilahlekelwe ukwesekwa esifundazweni nokholele ekutheni ke lize lilahlekelwe nayizihlalo eParliament lesifundazwe kanye nakuzwelonke. Kuzokhumbula ukuthi ke leli qembu lilahlekelwe izihlalo eziyisithupha lasala nezihlalo ezimbili kuphela, kanti kamuva nje usekela mangemelo leli qembu Fred Shibambu memezelekwa ukwesula kwakhe kuleli qembu njengoba ke sejoyine iqembu lomkhonto wesizwe. Umhlazi wezepolitiki osimele uDokotela Zakhele Shamase uthi ke ezinye zezizathu ezenze kwehle ukwesekwa kwaleli qembu esifundazweni kungenxa ke yezinye zezikhulumo zomholi waleli qembu ayezenza ngalo ngomongameli wakuleli uJacob Zuma kanye nomntwana kaphinda ngene ongasekho ezazingahloniphi, kanti ke isifundazwe kwaZulu-Natal saziwa njengesifundazwe esiqhambisa kakhulu inhlonipho. Ukwesekwa kwe-EFF KwaZulu-Natal kunezizathu eziningi. Ezokuqala izathu ilezi zokuthi inkulumo zabo bezingehli kahle kubantu abaningi bakwaZulu-Natal kuswela kusekhona umntwana ongasekho kaphinda ngene. Uyabona KwaZulu-Natal base-conservative abantu abaningi, u-51% u-rural. Ngakho ke ufanele uqaphele into oyikhulumayo, ngisho ngabe uyacampaigna, ngisho ngabe wenzani, ngisho ngabe ukhulumela ipolitiki. Babili kuphela abantu abahlonishwa KwaZulu-Natal kwamanje, kwakumntwana waphinda ngene ongasekho kuba umnumzane uZuma. Manje kufanele kuqapheleke ukuthi uthini, ukhuluma uthini, uyamedelela noma uthini. Uma usaqhubeka umbiza an old man, umbiza ngekhehla, kusho ukuthi vele usazokwehlekelwa ukwesekwa. So ke inkulumo kaMalema behamba lapho isikhathi esiningi ubone ukuthi khona lokho ungahloniphi kahle KwaZulu-Natal. Manje angeke wesekeke kahle, ngisho bethiwa yintsha enjani KwaZulu-Natal awesekwa uma ngabe ungahloniphi. KwaZulu-Natal yaziwa ngokuhlonipha, yaziwa nanokuthi futhi fanele ukwazi ukuhlanganisa umuntu omdala nomuntu oseyingane. uShamase ugcizelela ukuthi kokusungula kweqembu lomkhonto wesizwe ikhona kube nomthelelo okukhulu ukuthi leli qembu lehlelo kwesekwa. Ukwehlelwa ukwesekwa kukaMalema KwaZulu-Natal ne-EFF kudalwe ukuba khona komkhonto wesizwe. Bayakusho futhi na ngisho neqembu ebelibusa ngeningi kakhulu phambilini iqembu kaKhongolose liyasho ukuthi ubashaye engeqiwa ntwala ubaba uZuma ngomkhonto wesizwe. Ibona uyena owenza ukuthi behlelwe kangaka below 50%. Na iEFF yakusho lokho yathi u350,000 ababewuthole KwaZulu-Natal wabamangaza ngesikhathi beya kwi-6th parliament na kwi-5th parliament wabamangaza. Uthi ke akaboni leli qembu le-EFF libuyela ukwesekwa uma kusekhona iqembu le-MK. Kodwa zajika izinto zijikiswa umkhonto wesizwe. Ngakho ke angiboni iqembu le-EFF libuya futhi likhulela ukwesekwa KwaZulu-Natal as long usekhona umkhonto wesizwe. Asithishelele eyitolo sobuya siqhubeka nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukele zona indaba ze1 KZN TV nazi ke ihlokwana kuyizona ehamba phambili.
Isegudwini eyebhange iThala abasemdoni bafuna izimpendulo kanti abesifazane bakhala ngezicelelo kwezokwakha. Kuqhuquzelwe abesifazane basenkandla ukuba baphumele obala babike ngezigameko zokuhlukunyezwa kwabo kanye nezingane bengakufihli. Lokhu kuza emva kokuba kumasipala ubusingethe umcimbi okubungaza imbokodo njengoba kuyinyanga kaNcwaba eThaleni. Elakuleli libhekene nesihlava esibi sokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane kanti lokhu kwenze umasipala wasenkandla wathatha elinye igxathu njengoba uhlela umcimbi obuhlanganisa imbokodo nalapho ilulekwe khona ukuba iphumele obala ingazifihli isigameko zokuhlukunyezwa egameni lokondliwa ngabesilisa. Ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane impela sizothi kubantu besifazane abangathuli ngoba mabethula ngelesikhathi bona bayibona ukuthi abalimele enyameni kodwa emphefumulweni bayalimala. Ngakho ke abantu besifazane kufanele baphumele obala ngoba sesiyabona namanje lezi zinto sasizibukela kude sesiyabona ukuthi nasemakhaya seziyakapakela lento ka GBV. Ngakho ke ngizothi kubantu besifazane abasukume babe nakho ukuma noma ngabe kuthiwa ke ubaba wekhaya uyakona kodwa kufanele akuhlukumeze uthulela ukuthi uyondliwa. Isekela lemeya kulomasipala uNonhlanhla Nzuza uphinde waveza ukuthi imbokodo kumele isukume ingene kwezamabhizinisi ingasibukeli phansi okanye ilinda besilisa ukuba bazobenzela. Siqophela lomcimbi ngoba sifisa ukuthi abesifazane kungabikho abantu abazohlala emakhaya bethi abasizakali. Kufanele usukume umuntu wesifazane. Sizoxoxa lokho ukuthi sukuma umuntu wesifazane hlangana namahhovisi ako LED ukuze uthole izinsiza ukwazi ukuyosebenza eingadini ukwazi ukuyosebenza ekukhuliseni inkukhu. Kuningi okwaka LED okukhona la emkhandlweni wasenkandla esinxusa ukuthi abantu besifazane bangahlali phansi. Ngifisa ukusho futhi ukuthi lo mcimbi akusiwona oqala siyaswenze nyaka yonke sigqugquzela ukuthi noma siyenza le mcimbi sigqugquzele nakuba abantu besifazane ukuthi umuntu wesifazane akufanele athi mina ngiyahlupheka kodwa kufanele umuntu wesifazane ayihlanganise nabanye abantu besifazane. Namanje sizosho njalo ukuthi ke umuntu wesifazane ayihlanganise nabanye ukuze impilo iqhubeke. Izimenyo esiqavile kulomcimbi okuhlanganisa uPastor Lungi M kanye nenkosi akwakhanyile badlulisa amazwi okugqugquzela imbokodo ukuba isukume izimele ingathembeli kwabesilisa ngaso sonke isikhathi. Abantu abasemakhaya kwesinye isikhathi kunalezi zinto ukuthi kuthiwa fihla ungakhulumi ngakho kanti abantu bayafa ngaphakathi bayalimala ngaphakathi. If ubuka izinto ezenzakala izweni uzobona ukuthi sikwisikhathi la kukhona iangry generation. People are angry ngaphakathi and izinto esezenzeka isikhathi eside bengakhulumi ngazo bengayitholi counseling bengakutholi ukwelulekwa nangokomqondo bengakutholi nokumotivate nokumgqugquzelwa ukuthi impilo isangaba ngcono kusasa. Ungathi uma ubona impilo namhlanje ngathi imile bese ucabanga ukuthi imile ingona phakathi kusasa isangaba ngcono. Ngiyaqhuqumezela ke thina singabantu besifazane nomama ngeze ugcina kakhulu komama ngize ngiye nakwabasha umuntu wesifazane nje kusiqhuqumezela indlela yokuyiphatha nanendlela siyakhulisana masingabe besifazane mangabe uzolokhu uhlele ekhaya khona ezinye izinto ozosala kuzona ngaphandle. Umculo nomdanso enye izinto ebihamba phambili kwimbokodo ebiphume ngobuningi bayo ukuzobungaza lolu suku kwasise inyanga kaNcwaba. Izindabeni ze1 KZN TV kubika ukuthi abantu maphumulo enkandla. Iziphathimandla kumasipala baqulusi namuhla zibambeke isithangami nabezindaba ngenhloso yokuzochaza ngenqubekela phambili ngodaba lomtshontshwa kwamakhebuli kagesi kulesigameko kunabasolwa ababoshwa okubala phakathi ke nabasebenzi bakamasipala. Kulesi thangami umeya uzokalisa ukukhathazeka ngokusebenza kwengalo yomthetho ngokuthi ayenzi kahle ukulandelela amacala omtshontsho kwamakhebuli kodwa ekubeni zikhona izinto abayibikayo. Lamacala ase reportiwe noma kufanele ngabe asevuliwe angamashumi 30 kodwa njengamanje bahlanu kuphela kulamacala abantu asebechajiwe babekwa amacala. Abanye nje uboshwa namhlanje eboshwe ephethe ikhopha yomkhandlu ngakusasa usephumile futhi mawuthi uyalandelela alikho ngishicala abekwe lona sekuphelile. Kufuzile ukuba njengomkhandlu kube enye yezinto ezisikhathazayo ngenxa yokuthi umthetho
simelwe ukugcina njengabaholi angikwazi ukulingeka ukuphipha information ethinta phakathi amagama abantu kodwa sinawo ngisho ama case numbers amacala avuliwe emaphoyiseni kodwa sabona engalandeleleki kahle. Lo mkhandlu usolahlekelwe izigidi zamarandi ngenxa yalomkhuba. Uma sibala nje ingqalasizinda yonke silinyaziwe nesiyebiwe silahlekelwe imali njengomkhandlu eyu-45 million. Yini kusikhathaza? Imali leyo kufanele ngabe kwenziwa ngayo noma khaliswa ngayo idingo kubantu kwenziwa ngayo ingqalasizinda. Ngakho ke sibukeka sikha ngomgqomo ovuzayo njengohlanya uma ngabe sizobuye sibuyele emuva senze izinto ebese sizenzile kodwa enxa ukuthi khona umuntu lovuka ekseni wacabanga ukuyithathela icable wayodayisa noma wabona itransformer wayibona kuyinto yokubulawa ukuze anganomulaya umphakathi nomulaya umasipala. Emkhankasweni yalomkhandlu yokuhlanza idolobha ithi kunomunye umkhubo osohlasele kule ndawo wokudayiswa kwezinto engekho emthethweni. Kodwa olunye ukhuvetho olusha yudaba lwabantu bokufika abadayisa izinto ezingekho emthethweni. Nalo luvele ngenxa yale operation enkulu ngoba kuthema kwenziwa ama roadblocks kulandelelwa nolunye uphenyo watholakala ukuthi kukhona nje phakathi kwabo la kubanjwe khona inqwaba zogwayi othi uma ukubuka ubone kuwogwayi okungenzeka ukuthi abekho emthethweni kodwa ke inhlaka zokugcina komthetho sisalandela wonke ama processes ukuze njengomkhandlu singayitholi sihamba kuze kweqe sishiya umthetho ngemumva ukuze sibasazi ukuthi labo gwayi balapha ngokusemthethweni uma bekho kungekho ngokusemthethweni kukwazi ukuthatheka inyathelo ezifaneleyo. Angama-30 amacala seyivuliwe kodwa mahlala sinenqubekela phambili kanti kubantu abasaboshiwe kuye kwavela namagama abantu abayizisebenzi zomkhandlu okuvela ukuthi baphinde badedelwa. Ngudebo Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuChannel 261. Owesilisa oneminyaka engama-66 ubudala uThomas Mngomezulu osendaweni yaseMzingazi uWard 1 enyakatho neLikamthaniya uthi ke impilo yakhe ayizange ibelula njengoba waqala ukuzibandakanya nobugebengu emncane kakhulu waqala ukuboshwa neminyaka eyi-13 uthi ke impilo yakhe wayikhulele ejele uthi ke ubonga abazalwane beChurch of Christ okuyibona ke bamsiza ngokumtholela indawo ukufihla ikhanda esontweni njengoba ke engenayo indawo yokuhlala kanti ke ufuna ukuxwayisa abantu abasha mayelana nokuzibandakanya ngobugebengu. uThomas Mngomezulu oneminyaka ewu-66 ubudala ohlala endaweni yaseMzingazi kuWard 1 enyakatho neLikamthaniya uthi impilo yakhe yayizange ibelula njengoba eveza ukuthi impilo yakhe wayikhulela ejele uthi waqala ukuboshwa emncane kakhulu ngenxa yokuzibandakanya nobugebengu kanti ke usufuna nokuxwayisa abantu abasha ngobungozi bobugebengu. Sima ngiyisona kangisithandi sibuhlungu futhi kakhulu angisifisele omunye umuntu impilo njengiyiphila kumanje angifisele omunye umuntu walesi sikhathi ayiphile bengathanda kwengixwayisa abantu abasha ukuthi babheke ukuthi mabekhulu noma ngaba babhekena luphi uhlobo lwesimo sempilo kodwa bangacabanga ukuthi lowo wangelo kuza ubugebengu babuxwaye ubugebengu bazehlukanise nobugebengu kungano yonke kuzo zonke izimo abapheka isimo esikhathi sibasondeza ubugebengu bahlukane naso yabo ubugebengu buyisifo esibulalayo kumuntu ngibonile bulala mina ubugebengu yabo njengoba ngiphila kuyihlazo ukuthi umuntu ongakanami kangaka akanawo umusa akanamntwana akanalutho ngenxa nje yobugebengu yabo akukho enginako namhlanje kungakho ngisondela lapho ukuthi ngithola usizo ngenxa ukuthi ngangingayisiza kodwa ngenxa yobugebengu bayithatha yonke into yami ubugebengu. Abazalwane bebandla elizinze eMzingazi iChurch of Christ baba yingxenye yokumlekelela ngendawo yokuhlala. Esontweni sinendawo kakhetheka njengoba mina umuzi wami lapha eduze kufanele kube sinesidingo sokuthi kube khona ohlalayo. Sase sithi hayi ngcono ubuye uzohlala la esontweni uzohlala nje mahala uze kube kahle uze kutholakale noma amandla ayiqhubekele nempilo ngoba isizathu nje esikhulu bekuwukuthi ubengenayo indawo engenamuntu engenalutho nje
umuntu ophuma laphana kusuke nje iqala phansi impilo. Kwaba leso sizathu-ke kakhulu esabona ukuthi asimsize ngaso. Baphathi-ke obaba uGumbi bahleli ukuthi bacela ukuthi bambuyise uNconeze ngapha ukuze akwazi ukudla impesheni, akwazi ukuthi athole nezonkulunkulu nokusimama nje enkosini angagcini sephindele emuva eselimala, ngoba benjalo nje abantu angathi bangahlale belusa isikhathi esingu, hlale kusondelwe nje kubo, kube kuya ngami ngaba abantu abathi mabekhishwe ejele, kube nendawo la khona mhlambe esilandelayo thina cishe sasishumayela. Kanti-ke uMngomezulu uthi ngenkathi engaphakathi ejele wakwazi ukubhala incwadi ekhuluma ngempilo yakhe. Incwadi apha ngiyibhalele ekhuluma echaza ngempilo yami. Ithi ukuzana nokukhulu kaThomas. Ngibuka le ndlela engiphila ngayo, impilo engikhule ngiphila ngayo ayijwayelekile. Yabo. Ayijwayelekile indlela engiphila ngayo. Ngacabanga ukubhala incwadi ngingafundile ngingazi uyibhala kanjani. Kodwa ngithi ngizocula umuntu angibhalele ngathi no, angazi ngayibhala kanjani indaba yami. Ngangifuna ukubhala indaba ukuthi abantu basingendaba yami. Ukuthi uhlobo lomuntu lolu, yabo. So ngaleyo ndlela le uNkulunkulu wangifundisa ukubhala, ngoba akekho umuntu angifuna ukubhala. Ngiyakwazi namhlanje ukubhala, ngibhala incwadi, ikhona incwadi yami. Ezindabeni ze1 KZN TV ku channel 261 ngingumabongi Mhlongo ngisa Richards Bay. Siphinde futhi sayitolo siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele mbukeli usabukele zona indaba z1 KZN TV yasikhumbuze kobe kuyizona izihlokwane behamba phambili. Isegudwini eyebhange iThala abasemntoni bafuna izimpendulo kanti abesifazane bakhala ngezicelelo kwezokwakha. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli u17.73 maqhathaniswa dola lasemelika, u19.84 maqhathaniswa euro, libo 23.42 maqhathaniswa nopondo seBritain, igolide u2511.21 ounce, welo ngahluzwe wona u$79.02 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Konda kahle kumgijimo okhubazekile waseThekwini Impumelelo Mhlongo ukuthi ke ukunikwa igunya lokuphatha iflag lakuleli emcimbini wokuvula ama-Paralympic Games kuhambisana nenselelo yokunqoba uMhlongo neminyaka engama-30 ekhuluma nesolezwe eSemontpila eFrance. Uveza ukuthi ke kwaqala kwangathi uyaphupha ngesikhathi ezokuthi ke ungomunye abazophatha iflag emcimbini wokuvula wango-August 28 eParis eFrance. Uzoliphatha ke nentokazi uCatherine Katz Swanepoel engumbhukudi. Uthe nakuba ke engaqala ukwehlelwa yile nhlanhla kodwa kokwamenza wadunyelwa ekhanda ukuthi ke wayengasilindele lesi simemezelo ukwazi sekukholela ukuthi baningi ababengakhethwa uqala ukuphatha ke iflag kuma-Para Athletics World Championships ayengo-2023 khona eParis. Kulowo mqhudelwano wanqoba indondo yegolide ku-T44 100 meters. Uthe ke nakuma-Paralympics kulo nyaka uzoqhubeka nokuqhudelana nabanye ku-T44 100 meters, 200 meters kanye nakwi-long jump. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukelike ziyaguqa besikuphathele zona usonto namhlanje. Mina nawe ke sihlangane kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo. Nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.